boundaries ezithi ngumntwana kaNkulunkulu. Iphuzu lami lesingelelo bazalwane ngathi. Fanele khona la sisakha le trust sikhulume noma lo olimele asho ukuthi ngilimale kangakanani. Lesi senzo singenze ngaba njani. Ungakubalekeli ukuthi umuntu asho ukuthi uzizwe enjani, isenzo simenze waba njani. Ngoba uma ekufihla lokho uzoba nale micabango emibi angekakwazi ukuyipheleza. Oh yes, amen. Uzoba nezindlela afuna ukuzenza zokuphindisela esezimkhipha kuphi yena ebuNkulunkulwini. Jesus. Kuyezwakala bazalwane. Amen. Ama-boundaries fanele clear, fanele ngwabeke ama-boundaries. Nine ngilimele. Kodwa phela nami angiwabekeli into yokulaya. Ngibekela ukuthi siyakha la sifanele sibuyise i-trust. Amen. Njengoba sizobuyisa i-trust kunama-boundaries ezowabeka. Kodwa futhi sivumelane ngawo. Futhi akube ama-boundaries ezele ngempela ukuzokwakha nokuzosiza lo muntu oyewagula, hayi ama-boundaries wokumpethela. Amen. Kuthi ngoba nakuke wona nami sengizokulaya kahle kahle kube impindiselo kungasabi into epositive ezosiza thina sobabili. Kuyezwakala bazalwane. Amen. Ukwakha-ke i-trust akusinto eyi-once off, futhi akusinto ezothatha u-3 days, u-2 days. Yinto ezothatha isikhathi. Sizolokhu sisebenza nje kuyo, sihamba kuyo, sikhuleka, sibekezela, sihambe ngoba kuyenzeka umuntu asasekuleyo progress aphinde relapse. Jesus. Ekuleyo process nje aphinde enze njani? Relapse. Njengoba relapse nje into edingekayo iyodwa ukuthatha lo mthwalo onikeza uSomandla. Nkosi uJesu. Asina give up isibulale naye ngoba nakho ngilapsile. What if it was you olapsayo? Ungasho ukuthi mina kimi ngeke kwenzeke, don't say that. Ngoba phela la asibi kodwa senze njani? Siyakha bazalwane. Amen. Bese-ke aphela lapho amaphuzu alokho bengithi udila kanjani wena-ke nesimo. Alright. Sesiya entweni yokuthi udila kanjani ne-outcome. Nakho-ke uphumile umama noma ke sithi nje uphumile ubaba. Sekukhona nomntwana. Udila kanjani naleyo outcome? Awuthi-ke ngizwe bazalwane. Amen. Ukuthi bona bangadila kanjani? Nathi afunde bazalwane. Amen. So masifunda umuntu ufuna aparticipate. Amen. Udila kanjani? Makhona nephendula ngakuphakamisa isandla. Naku sekufikile abantu bazobika isisu. Somyeni basifika khona la ekhaya. Abazalwane batholakala ukuthi usuready ukuthi ungayiface ngoba uyiprocessile imizwa yakho. Wayenza self care. Waziprioritize wena. Waza ukuyibuilda le trust. Masekuvela into yokuthi ukhona umntwana okhona, angisho ukuthi kuyoba lula. Kodwa iyoba khona into yokuthi zikhona into eseyenzekile empilweni yakho. Esikunika ithuba lokuthi wenze njani? Uface lento yomntwana positively. Amen bazalwane. Amen. Iphuzu lokuqala enginalo ngingakajuli. Sorry. Yebo. Ngiyabonga.